Hey nina zinja ngoba nikhuzani namhlathini. Nanikuphi ngivakashela intombi yami entsha sha umacekeceke ku Fox no McIntyre lapha eJip. Entsha sha umacekeceke ngiyithole ngisasebenza kwenye indawo noma engengisho. Ngiyafika laphana ngizenza umuntu uwe nami ke phela ophilayo ngiqala eshaweni. Mangiphuma eshaweni ngiphuma ngaphuma ngabona nje ngevolovolo esofeni. Ngaphuma nje ngabona ngevolovolo esofeni. Hawu. Nanti ijongo elinekhanda elingakanani nempandla kundisha isikopho. Wathi hayi woza. Woza boy. Hey. Esho kimi ethi woza boy. Ngigqoka. Ubeke isithihli senyama etafuleni. Nyama ebovu kunevors lana kusiwe nje ku right nephalishi. Wathi angenza ushatini. Athi usisi lo akangikhombisa ukuthi o-anyanisi notamatisi baphi. Ngiyibona lapha na kureke. Wathi usisi lo akayothenga upelepele. Amthuma upelepele ngisaqoba u-anyanisi mina notamatisi. Wabuya ngawuqoba nopelepele. Angacanga ukuthi impela sadla 1 hour sidla laphana. Kodwa ngicabanga ukuthi ngadla 2 piece. Inganyuki inyama ingehli. Sabathe ngiyaluma leli yaqatha lingehli namanje ngisanokulizwa la mangigwinya amatha lehli. Kwaya kwaya ngacoshela evoso ngalibamba ngapha leli le beef elenyama ebovu ngalibamba ngapha ngacoshela evoso. Ngangisabamba uphuthu ngapha engangulubumbile. Ngaya ngalibhanqa nayo le beef le lenyama ebovu hey. Futhi nina zinja. Ngaya ngalibamba nenyama lebovu ngapha nevoroso ngapha. Lingehli nalo la. Ngehli. Ngoba nina zinja anikhuzani. Anikhuzani. Nani kuphi ngibuza ukuthi ubani wakufundisa ukwenza ushatini? Ngithi akekho wathi upheka amasimba. Ungaphindi wenza ushatini, wenza ushatini wamasimba. Sadla maqedwe wathi angimkhaphe siyothenga ubhiya. Sahamba kune bottle store la iliquor something la ku main street mawujump uBeirut kune liquor store lapho. Safike sathenga amabhiya amabili. Wangibuza ukuthi ngiphuzani. Ngathi ngiphuza iCastle Light. Wathi idampi noma amakani ngathi amakani. Wangithengela amakani amabili. Sihamba ngesprinter ke sakhe ke iKentucky Round. Engibuza ukuthi ngihlala lapha ngangisahlala phezulu le Fairview kodwa kuyo Fox Street kodwa phezulu le. Angithi ngimlayelela ngihlala khona ngikhaphe. Ngamlayela ngamlayela ngamlayela. Saze safika. Nani kuphi ezinje ngibrush ikhanda ethi ya boy boy ungasayi lapha na intombi yami leya. Ebrasha mina ikhanda ethi boy boy kimi. Ye futhi nina zinja nikhuzani nina. Ah futhi. Anikhuzani nina zinja. Wathi boy boy kimi ngehla namakanama amabili. Engigoqele nenyamanyana encane eyayisele nophuthu. Sakufaka eplastikini ukuthi ngidle manje ngiyolala. Ngafika ngi-traumatized ngenye indlela ngalela langa. Ngadelete yonke into ethi ayibe intombi efonini. Umuntu nje engangingahlobene naye wayeyintombi, ntombazana. Potential shelling. Ngangidelete yonke into, ngakungahlala ngaba settled. Ngaba settled ngayithulela ngahlala phansi. Ngoba nina zinja nikhuzani. Anikhuzani nina zinja. It's fine. Yohlangana emathuneni.